everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. What guys, we're talking about umama uNdlunkulu KaMayisela Zulu. I've noticed something guys, njalo uma eke wakhuluma noma wamenywa emcimbini kwase kufanele ukuthi ke akhulume. I've noticed something ukuthi kuba khona nje ukungaboni ngasolinye, especially kuma comment section, kube khona nje ushayisana kwembono, kube ngazi ukuthi isizwe samaZulu noma abanye abayingcosana banama expectations athize ngendlela yokwenza yokugqoka eyokukhuluma kukaNdlunkulu. Angazi ke noma isizwe sinayo yini isay kulokhu noma kungumsebenzi wesile okuyisona esiganwe ngumama uNdlunkulu, ngoba phela unomyeni wakhe okuyena umshayeli umthetho. She visited isikole esisenanda Ohlange High School, wafike wakhuluma kahle futhi wayala nezingane. Abantu abaningi bamncomile ke ngeziyalo zakhe, including myself, especially ngesikhathi sekhuluma nezingane zabafana. Kodwa ke noma kunjalo kube khona abanye nje abangajabule kahle ngokuthize, especially ngendlela agqoka ngayo, ngoba nje begqoka iskipa, wafaka isketi, wangafaka iduku, like there was nothing that shows ukuthi maybe usuke ebukhosini, you know. So abanye baba nokuphawula abebe nakho kulokho. Not to waste your time guys, let's just read this comment. Uthe lo muntu ke ophawule lana wathi, but kumele hloniphekile, either athwale something ekhanda, abeke something emahlombe for ukuzidlonipha izinga lakhe nesizwe, uzozilulaza, uzongahlonipheki, akabe stylish abe isimodern, yebo, cause angeke enzise okwasendulo, vele akukhona endulo manje, but konke akube nokuhlonipheka, ningangithuki. Wasiyaphendula omunye wathi wenza kahle athwale la kufanele athwale khona, angazi gugisi, uba yede uyazimisela naye. Wesethi omunye, nami impela nginawe lapho, phela umama wesizwe whether usesikoleni esitolo kodwa bekumele ahloniphe ukuze naye ahlale ehloniphekile. Wesethi ke lo munye ke wathi, it doesn't matter mntaka baba ukuthwala or what, umuntu uhlonishwa ngezenzo nangendlela aziphethe ngayo. Ngingathwala ekhanda but uma ngingekuye lo muntu othwele angeke ngihlonipheke. The last person said, let's say akathwalanga today ngoba behambele esikoleni sezingane kodwa kwimicimbi eminingi uyathwala ekhanda bakithi. Yabona ke guys, kuhleze kuzoba khona nje ukushayisana okunjena njalo uma umama uNdlunkulu ke wakhuluma emcimbini. Ngokubona kwami, she is trying so much to remain umuntu awuyena, to be humble, to be friendly, abesezingeni labantu asuke bavakashele noma ehlanganyele nabo. Noma esezethula uzibiza ngegama lakhe athi uNtokozo KaMayisela Zulu, angayifaki le title okuyiyona abantu aba expect ukuthi aze represent ngayo ukuthi unguNdlunkulu. Angazi ke bakithi if she is free to do as she please noma kunemgomo okumele ayilandele na. Do leave your comment below guys and share your opinion. Bye.